Kade kagugi bonwase ngonyameni mfowamgani Manqele. Ngiyafuna ukugxeka evidweni oyenzile ngwazwile amagalelo akho, angifuni futhi ukungena kakhulu kuwona ngoba njengoba ngiphawula nje lezi zinto engiphawula ngawe ziwukungena kuwona lezo zinto. Now nansi into engizoyisho kuwe mchunu, uyaphaphalaza mne wethu ngale nkulumo ngoba ngumhla ka-30 ngale kwalokho nganza kwethu ngivikela isizwe sikababa. Akekho umzali oyimisele ngokungcwaba ingane yakhe ethi kade eyojabula eMabhida. Angifisi ukuthi leyo nto yenzeke eKwaZulu-Natal, angifisi leyo nto yenzeke egameni lamabhinqa ngumongameli wami bese ngithalalisa ngithi mina ngilinde ikhomishana okuthiwa iphenye ngeMoses Mabhida massacre. Unabalandeli mchunu abaningi abakuthandayo futhi abanye abangathatha ngisho ikhali balwe egameni lakho. Bekuthanda nje futhi abanye kufanele. Kunabafanyana abancane abasakhulayo konkandla konquthu komsinga kolundi koshoyo bathi umchunu iqhawe lethu. Uma bengezwa lenkulumo umchunu yemasaka qhathizwe, angeke mina ngakutsheli ngoba umfowethu qhathizwe ngoba ukhona abanye abantu abangeze ukuyithatha ngalendlela wena uyichaza ngayo. Mhlawumbe uyoyichaza wena uma usuthola isithuba, kodwa lenkulumo yemasaka iwuqhathizwe mchunu. Uma unazi induna nabane wena abakuthandayo bekufuneke bakweluleke bakutshela ukuthi ihoxise lenkulumo, njengoba ngisho nami ngithi mchunu ihoxise lenkulumo yemasaka uyona esikhundleni sokuthi wena njengomuntu esimbuka esigabeni esingenhlana kweyinsizwa ngenxa ye-influence yakhe. Akufuneke ngabe wena ohlukanisa insizwa mchunu, wena kufuneke ngabe insizwa uyayihlanganisa. Awukwazi ukubeka enye insizwa ngaphesheya ubeke ezinye insizwa ngapha. Sicela ukuthola mchunu phakathi nensizwa uthi majongo uthi majongo mchunu. Angilizwanga mne wethu lelo sungaphawula nje, ngifuna kakhulu kulona bhoti, anginandaba namanye. Lele masaka uphaphalazile ndaba ezitha, akulone lomholi lokuthi kuyolwa abantu la, ngoba kuzothi uma sekwenzeka sekubuzwa kuwena bhoti. Singabe sazi silokhu sibambe siyeka sithi thina hayi umchunu. Lapho sesiqhelile sibhekele njengoba usizwa sikusupporta nje manje sikutshela ukuthi hayi umchunu ufanele yebo kokunye, kodwa la asikwazi ukuyiyeka lenkulumo umchunu size insizwa. Siyiyeke lenkulumo idlule, singashongo ukuthi siyayikhuza uhlobo olunjalo lwenkulumo. Nabakulandela ngemuva abakuthandayo sicela bayiqhelelanise nalenkulumo yemasaka nenkulumo yokulwa kwabantu. Umdlalo omsizwa kuwona ukulwa kwabantu, akuwona ukubulalana kwabantu. Umdlalo wokwakhana, umdlalo wokukhulisana, umdlalo wokuyisana phambili. Sizinsizwa singabaholi bemphakathi esiphilayo, singabaholi bemindeni esiholayo, singabaholi ekokelene sikuzona mchunu. Asikwazi ukuvumela isimo sinjalo.